We welcome you. Affirm your truth. Podcast affirmation. Intombi esamadongwane igama ngokuthobeka. The journalist, I'm back again with enye ke guest yethu namhlanje. Lana kwi-podcast affirmation. But before siqala njena-ke, i-interview yethu with the superstar, Antoma 2K. Ngicela laphana ku-YouTube channel yethu, like and subscribe uzothola ama-updates whenever siposta-ke. So, Sine, wakanene, sakwamukela kwi-podcast affirmation. Thank you so much for having me. It's good to be here. So ke ngiyazi umuntu uzothi enake yabona ke manje khona lento sabeyenza. So I know ukuthi mina na we very close. So we won't act ngathi asasani. Exactly. Ukuze kuzoba natural. Yonke into izoba right. So ke mina nawe we have a very close relationship. So khona umuntu osekhanja manje ongakwazi. So introduce ukuthi ubani uSine wakaneni uAntoma 2K and wenzani futhi. I've been dying for you to ask me that. Njengafethu. Igama lami nguSine ngwakanene kodwa ke ngoba wena uyi-VIP yasemhlabeni, then you have the honor to call me Antoma 2K and nami ngi-2K. So I'm a multimedia personality. I do TV and radio presenting. I'm an award-winning content creator and social media influencer, and also I'm an entrepreneur. Ngine-business ekuthiwa Lokshin Bite. Lokshin Bite si advertiser ama business adayisa ukudla elokishini. So Lokshin Bite means township food siyabhayitha elokishini. So angikudayisa ukudla mina angikwenzi because that's what people usually think ukuthi nami ngidayisa ukudla. No, angikwenzi ukudla ngikudayisi. Umsebenzi wami ukuthi ngifike endaweni la kudayiswa khona ukudla, ngikutaste, ngikureviewe, siprofile umnikazi webusiness. But yeah, in a nutshell, that's pretty much what I do. So yinto ekwenza ukuthi uvele uthande i-Lokshin Bites like vele nje. Because khona umuntu ongazi, mina ngiyazi ukuthi why. Yeah. Okay, so first of all, ngulokishi ke nje. Uyangibona nje nawe ngintombazana nje eselokishini, ngikhulele elokishini, ngiyayithanda environment yaselokishini, ngiyayithanda nje vibe yakhona yabo, but also ngiyakuthanda nokudla. So I think I got to a point where ngakhathala ukudla kwama-franchise, angifuna ukubiza ama-brands kube ngathi sawa-promoter la engakhokhanga. But ngakhathala ukudla lokhu esihlale sikuthenga kwamabheka asey'ndaweni ey'thize nani. Then I realized ukuthi ngeke ngasebenza elokishini, ngeke ngasebenza ku-radio station eselokishini. So njalo uma sothenga i-lunch sasithenga around la, kuthengwa inhloko, kuthengwa iyababa, ama-fried. Then I realized ukuthi no, ngiyayithanda le cuisine yala. And njalo uma ngidlile ngakushutha ukudla ngakuphosta ngakufaka Facebook, abantu bazohamba bokuthenga, ngizozwa ngomnikazi webhizinisi ukuthi hawu kufika abantu bakho-ke la bathi bazocela le yababa bayibone kuwena. Then I'm like, okay, why not turn it into a business actually? Ngisale say, because people are like, qala i-podcast sokweseka, but angithandi ukwenza i-podcast because wonke umuntu une-podcast, but angazi mina ukuthi uma ngiqale yami izohluka kanjani kuyabanye. So ngase ngithi esikhundleni sokuthi ngiqale i-podcast, angithi ngithenzo ngeseka. Angiqali futhi show-ke ngihambe ngidla elokishini la ngithanda khona, so naw sekuyablenda, ngithanda ukudla, ngithanda ilokishi. Let me make it into one business ezosiza mina isize nabantu emphakathini ukuthi be-uplifteke, be-boosteke nama-business abo. So what's your favorite food? I actually don't have a favorite food. Ngithanda ukudla nje, but ke makuthiwa kume ngikhethe inyama mfethu, like ukudla okunenyama. Any nyama? Number 1 i-pork, bese zonke ezinye inyama zalandela. But mina ngithola i-pork ngiqedile kumoya wami ugezekile ke. But yeah, I eat everything and anything. Anginalo iplate engathi liyi-fave yami engifuna ukulidla njalo, but yeah, mekunenyama I'm game. Inyama mayingekho then it's like siyadlala ke la umdlalo. So usine ifake vakashela, make sure ukuthi there is inyama lapho ke. So ngibe sengibuza abangani bethu ukuthi yini i-question engathanda ukuyibuza usine. Since mina I know you, so angifuni kube ngani manje ngi-biased yabo. So omunye ubuzile ukuthi Sine thina mesikubuka sithi usine uthanda amantombazana and futhi unentombi yakhe uThobe kaKhumalo oyi-presenter kwi-podcast affirmation. So abantu bathi, are you in a relationship? Are you interested into amantombazane? Guys, no, I'm not interested in girls, hey? Like, I love my girls, I love you girls. But ngithanda abafana, please, don't stress me out. Ngiyathemba ukuthi you guys are answered. We answerishekile because this was ama questions lawa futhi awona ama questions lawa aqhamuka kakhulu kubantu be-media. Yeah, because I get that a lot. I think people think you're lesbian because I'm not into izinto ey'thanda amantombazane. Usually abantu besifazane bathanda i-makeup, bathanda iy'nwele, bathanda inzipho, bathanda iy'keti ney'ngubo. And I'm the opposite. Ngithanda amabhlukwe, yabo nje namhlanje kube umzukuzu ukuthi ngidwebe ishiya ngidwebele wena. Because of me, I yes, know. And I was like, ngazile la ngaba ngidwebe ishiya ngizama ngifanga shimaskara. Ngenzele wena nje. Ngagcoba umlomo, ngenzele wena. Mina kuba ngizanga la, ngabe nje ngiu-basic, J numeri J no basic. Angifune inwele, angifune inzipho. So people now think because
I'm like that. Yeah. Especially when ngihlezi ngifaka ibhlukwe. Now it's like, oh, futhi ngihambise komfana ke vele. Nginanebhesi ngigundile. Cha. Nakancane ngidlala iflag ingane zakwethu. Ngiyithandela nje abesilisa. Ukubona egroup mase sithi, "Boys, ade lesha." Yeah, ila ngihamba khona ke lapho. Uthobe kumngane nami nje sihlosi. The first day we met, saklika nje saba ne-chemistry. So i-chemistry yethu usually abantu bayi-misinterpreta kube ngathi siyathandana. Nokuthi sobabili si-touchy. She always touches me, nami ngihlezi ngimthinta. Asinqeni ukuhagana, siyakhadlisha amahleli. So now people think, oh, kushuthi bayajwayela. Umngane wami omkhulu engamthola ngifike eThekwini ngo-day 1, but nje I'm not into girls. Naga. So guys, please, lento lena, it's the second time because usine also have i-show yakhe nayipresenta yona ngabuzwa le question nami kwi-show yami sengimbuzile, so I think manje ke Square up, sekufair, draw, we sekusquare even. manje yabona nje ngiyacela ukuthi le question lezi ngaphinde siyithola. Abesimame nje bengangibuki ngalelo luhle nje. So lingazithi ngifuna umshaya ngesitini vele phela usine. And also Sine, kwi-intro yakho awusho ukuthi you also contribute with Gagasi FM. Tell us more about your show. Oh yes, thank you about that. Ithi ngivele ngacover i-radio ne-TV ngasingadlula. So I'm also a contributor on Gagasi FM for i-show ka-DJ Spay Live. It's the Saturday breakfast. So what I do, now name is conception ngicela siyifix because people always think ngiyi-presenter eGagasi. Yeah. Not yet. I would love to be presenter khona but okwamanje akukakenzeki. So for now I just contribute ku-show yaSpay. Ngifika ngizokwenza i-feature noma ke i-segment yomgosi ngixoxela ukuthi yini athi trend kuleli viki, ubani osetheni, wenzani, ngikhipha ama-screenshots, ngikhipha ama-voice notes. So nje muhleli nami sichillile nje ungixoxela indaba zakho, wazi nje ukuthi nje don't even waste your time uthi kumina ungayithi vu. Ngiyoyithi vave vivo vu emsakazweni ke nje even worse. That's whom I am. But yeah, I always vave vivo vuakazange vavazela. So Guya ngokuthi ngubani. Yes. So yeah, i-feature yami idlala every Saturday morning around 8:15. So you can just hear more of me on Gagasi FM every Saturday morning. So ke since sazi ukuthi you interested kubantu besilisa, I want us to be personal namhlanje. Ngifuna ukuthi abantu abahlezi bese ukubuza yona. So since you interested kubantu besilisa, is anyone ombonayo? Njengamanje no ngineyinkinga kulonyaka. I'd be a horrible girlfriend. Mangase kuthiwa ngiyajola manje ngabilugela ukuthiwa namhlanje ngithi baby rent angikhokhanga, uma stand uyangifonela kusasa, umalume uboshiwe, nini ubaba akaqedi. Yabo nje ngineyinkinga eziningi this year. I think this was my year to deal with myself, to grow personally. So nje anginayo energy yok relationship. Like umjolo uyakhalisa mengibuka abantu bethola, but jalo mengifuna ukujola remember ukuthi asisi not you. Mhlawumbe ngonyaka ozayo ngizobe sengingcono, I'll be at a much better place, but nje emotionally and spiritually and financially this year was rough for me. So mase kuthiwa ngigirlfriend umuntu angeke uenjoy nje company yami because saba nokungifonela uthi lo ngizothi ngiyamfonela ngimbuza impilo, ngifind out ukuthi ukweleta uthobeka u200. Mfethu ngineyinkinga this year, so nje no angijoli okwamanje. Ngizovuka. And the more uvuka unesitefa. Nginestefa mangivukile, so ngi-enjoyeni manje ngisasingle. But yeah, I do not have a boyfriend. Ungakhuluma phela, I am the host here. Ngiyakhohlwa yini nami ngibuye ngiyaxolisa. So okay, what's your ubani type? Because sikhuluma ngawe la. Type yomuntu osilisa interested yena. Ooh, has to be tall. Obviously. I'm not compromising on your heights. Like I want the tallest nigga in the room. Like I want slow. Mangabe sibaningi si group mangasamboni. Alaze ngibona intamo ya baby the. Lo gobayo mengene emnyango. I want him to be tall. Mongekho nje tall, don't waste your time. At least be taller than me if you're not that tall, but at least be taller than me. I like dark-skinned men, but I wouldn't mind dating a light-skinned guy. Like akuyona big deal. But the preference yami ama-dark. But you know nje anginayinkinga. Umfana ungenangane bandla. Mfana ungenangane. Ukhona umfana ungenangane manje? Bakhona. Oh, okay. My last boyfriend didn't have a child. The toxic one? No, not that one. Oh. So ngiyatlatla. No, not that one. But yeah, bakhona abafana bakunazingane baningi futhi khulileka. Mela ngabi nayo ingane. Well, ngiprefer ukuthi angabi nayo ingane, ukuthi mela ngabi nayo. Ngiprefer ongenayo ingane. He has to be very considerate and thoughtful. If you're not considerate and you're not thoughtful, then yekela because nami ngikanjalo. Mina ngidinga ukuthi uzongicele or ungitshele ukuthi
ngiyabekisa nje mhlawumbe ngikubonisa shemo uphaqa bakhe bagugile-ke manje. You don't have to tell me ukuthi udinga icathulo, ngizokubuka nje once say okay next time ngithola imali ngimthenge lo phaqa. Oh, So yeah. nangifuna ube njalo That's kumina. nice. I don't have to ask for your money. Uyazi imali ngiyayithanda or uyazi ngiyayidinga, ngifakele mfethu imali, ngithengele mfethu ukudla. Don't wait for me to ask. So ngifuna umuntu o-thoughtful ongicabangelayo, o-considerate because nami ngi-thoughtful and nami ngiyacabangelana, angiki-use. So nawe ungafuni ukungi-user. Be a decent human. Hlonipha abantu bonke ama-security oweta, musuhlonipha abantu because of their financial status or whatever. Yeah. Be family orientated. Angimfunike nje mfana ongena abangani, ongazwani nefamily yakhe. Why ungabafuna abantu bakini? Ungabafuna bakwini kusho ukuthi mina uzongenzani? Ungificela emhlabeni usuna30. No, thank you. But yeah, just be a decent human being and try to be funny. I'm funny. Ngeke ngikubore so now ungangibhori ke ngihleli nawe. So any plans? Not any. What are your plans for 2026? Because we know ukuthi unamabhizinisi, uyatravela, uyi-superstar. Sikubone ko-Durban July. So what are your plans? Ito wazi utabona lezi next year showcase. And you want a car, so yeah. Yep, I want a car, but also I want a sponsored car. I don't want to buy the car. I don't want to pay for the car. I want a sponsored car. And when I get it, I'm going to come back to this podcast and quote ukuthi ngasho. Ngathi ngizothola imoto sponsorship. Ngifuna ibrand ibhalwe ufake ubuso bami. But singakhokhelwa I mean. So I want a sponsored car. Yeah. And also want to focus on my business. I feel like Lokshin Bites ngi-neglect isikhathi eside. And manje sengizama catch up, it's very difficult because now online i-presence angisenayo. Now I have to start afresh. Ngithola ama-followers, ama-subscribers, ngipost i-content. There was the last time ngenza lelo phutha angiphinde ngi-neglect ibaby lami. Eyami lengane ngayizala mina. Yeah. Sengiyizalile isiyangihlula futhi manje ukuthi nginakekele yabo. Ngumzalo njanje. Hey. Next year ngifuna ukuyinakekela ingane yami ngabe deadbeat mother. So next year I'm fully focusing on Lokshin Bites. I'm giving you guys content every week, consistency, and okunye I'd like to secure gigs in TV. I'd like to travel for work internationally. Okunye kuzoyihlanganela ngendlela, but ama plans ama serious. I want to get into TV. I want to get a sponsored car, and I also want to ukuvusa a business I'm Lokshin Bites. Possibly attract international audiences as well, sponsorships, brand deals, endorsements, billboards. Ngiyakuthanda ukubukwa-ke, so nje I want the whole thing. My billboards, my radio interviews. Nje ngiyakuthanda nje ukubukwa mfethu spotlights. That's why ngikule industry. Yeah, I want the whole shebang. Magazine covers, baby, everything. So ufuna ukumodela manje? No, but ngifuna ukuthi ngibe kwi-cover ye-magazine. Okay. So, okay, nayo ngama question sesiyaqeda ke manje. Angifuna ukukhuluma kakhulu Nkosi yami lentombazane ikhuluma ngathi manje you're host. So, let's say you need to choose between ukuhlala your whole life ku-island noma olwandle. What would you choose? Both have water. I think olwandle. I don't like indawo eziqhelelene nabantu. I-island angithi iphume yodwa ile. I think I have a problem with indawo. Ngiyasithanda isiphithiphithi. That's why I'm in Durban. That's why I'm in the industry. Ngiyayithanda chaos. I operate at my best uma ngisendaweni busy, enesiphithiphithi, ene-chaos, enomsindo. The city, yabo. That's why ngiyayithanda impilo yasemakhaya. I-peaceful, imnandi, right? But ngathi mina ngavakasha kuyona ukuthi ngihlale kuyona full time. Okay. So for that same reason, i-island kumina wouldn't make sense because it's secluded, it's quiet, it's peaceful. Akugcwele nomba. Mina ngikufunda lokho. Ngifuna la khona wonke umuntu la kuphithizela khona. Olwandle akekho umuntu ongekho olwandle. So I think ngingachoose ulwandle. Okay, ukungcwatshwa uphila noma ukusala wedwa emhlabeni? Hayi bo ngicwatshe ngiphila ngizosala ngedwa ngenzeni bengasekho abafana. Into engizoyibhoreka. How? Lentombazane. Awungeke. Ngisale ngedwa emhlabeni. Mina ngithi ngiyavuka bro, mina ngisaba endlini ukuthi ngisale ngedwa kuthule, kungadlali TV, kungadlali radio. I'm afraid of silence. Imagine sengisela ngedwa emhlabeni wonke. Ngeke ngingcwabeni ngiphila shem ngihambele. Okay, your favorite artist? Robot Boy. Robot. Salary. He's a dancer, entertainer, artist. Yeah, he sings, he raps. Angibazi labantu benu mina. Like Uzoboshwa. Ngizoyibosha ngixole Robot Boy, but I don't know you. Yeah, my favorite artist is Robot Boy. Ukhuluma lapha na ke straight to motivate umuntu because I know ukuthi unefollow ngeningi. I know ukuthi unama followers amaningi, so they'll be happy. Ungathini kubona abantu abukela wena uma ubaqinisa idolo uphela unyaka ukuqala futhi unyaka 2026 because this episode is for December. Okay. So what I'd say to umuntu obukayo, especially umuntu omusha, bro, stay in your lane, like focus on you.
I know ukuthi ku-social media there's a lot of pressure. Uyavuka ekuseni uyaloga on, utanga wakho usethenga imoto, omunye Yeah. omncane kunawe useyashada, wena lapha usebenzi, uthi sibani usethenga umuzi. Social media is an illusion. It's a world, it's a fantasy that you create. Nami, I know this because I've enforced online. But when umuntu ongazi on a personal level, uyazi mengipostile. Uthi saphosa ngisho Uthi hawu cha hayi yabo. But people don't know that. Abantu babuka mina ngempilo yami bese ngiyafisa ukuphila impilo yantu ama-2K ngiyafisa emjolweni nje ama-relationships lezi sibuka ama-relationships abantu sabaweli ufind out sekukade ukuthi bayashayana yes bahlezi bemthengela imbali uphiwe i-girlfriend allowance but baqale bembox eqala before ayithole so musuqalela impilo yomuntu uma nakhuluma ku-social media akekho umuntu ophosta inkinga zakhe ku-social media nami angeke ngivuke bese ngithi namhlanje angirentanga-ke namhlanje bangidampile angeke ngikwenze lokho obviously ngizovuka ngiphoste ngathi ngiyabangena ngathi ngiyasileya so it's a fantasy that you create. You can be whoever you want to be on social media. Mawuthanda ungabe ummeli ungeyena, yabo. So that's what people are doing. So umuntu omusha akamusa ukubuka impilo zabantu online bese afila ngathi usalile emuva in pressure kanjani. Stay in your lane. If uyazazi ukuthi uyavuka every day uphanta usebenze wenze what you have to do, then trust me, best believe i-universe izokubuyisela okumele ukuthole. Izinto ezinhle ziyeza kuwena. If uyayideserve and uyisebenzela uzoyithola relax. Musu ukufuna ukujaha. Akavula inkonzo usine avula isonto. I'm preaching. Ke ngizofuna ukujona umfundisi mina ngivula isonto ke nje. Ingami leyo. But nje yeah that's literally all I can say nokuthi abantu abamusa ukusaba to approach ama businesses nama brands. If you feel like you've got a dope idea, put it on paper, bhala proposal ibe cute, ibe nezithombe, ibe colorful, ibe lively. Ungayenzi ibe yinde kakhulu. People don't like reading izinto ezohide. Research ngale company approach aqala. Ungabenzeli into asebenayo or into eqhelelene kakhulu nabo. Buka ukuthi yini abanayo ongafika uede kuyona. Ungabaqalisa phansi ka brands don't like that ukuthi wena ufika ne-idea sekumele manje sithole i-department entsha ke for you buka ukuthi yini abanayo yini eshodayo ongakwazi wena ufike uyinezezele so don't be afraid to go out there and shoot your shots bazokugabha abanye bazokwenza islima abanye bazovuma ukusebenza nawe abanye bazokudrayisa befuna ubancenge but all in all angeke uzufe if uyakwazi ukuncenga indoda engakuthandi nentombi engakuthandi then uzokwazi ukuncenga ibhizinisi ukuthi lisebenzisane nawe hlisa umoya uphante nje mfethu izinto izohlangana nje hlisa umoya mfethu uphanti like musu kubuka abantu ukuthi benzani focus kuwena izinto ezinto izokufica yehlisa umoya ngisendleleni kuyimpumelelo iculela wena funa lo yonke into oyifunayo mfethu akukho kunye engakusho kujalo le ntombazane so let me be more personal since I know you. What would you say to your late sister because I'm sure wahamba ungakhulumanga naye ikhona into lela ngaphansi kwena. What would you say to your late sister? Okay, so for those who don't know, I lost my sister in Feb. Yeah. She actually got hospitalized on my birthday. Angidla ngibirthday yami this year. Guys, this year ngikhoshwe kakhulu. Imagine ke uyindoda yami sekumele ungicomfort. Namhlanje besi right izolo sihlale si right. Namhlanje kusenivuka sengiyakhala hawu seyini manje hayi ngikhumbula uphume. Sekumele wenze njani ke njengendoda yami? Baby. Yabo? But anyways, le serious yo le ntombazane. Okay, but anyways, I lost my sister in Feb. Yeah. So luckily ushone yes besingakakhulumi in person but luckily for me I always check up on my people so before ashone we had spoken I think a week before ngimchecka nje ukuthi empilweni wayengakaguli ngimchecka nje ukuthi unjani ngiyakukhumbula right ngizokubona nini yabo so we spoke sa catch up ngamtshela izinto engifuna ukuzenza the only thing mhlambe ashone ngingakamtsheli yona ukuthi mntase I finally moved into my own place in Morningside it's cute it's got aesthetics you would have loved it because we were planning ukuthi uzofika uzongivakashela nizama sleep over mangabe sengimuvile I finally moved and I finally went back to Location Bite and singaposta manje content and things are starting to look up because she also wanted me to push a business lami. Yeah. She didn't like the fact that I'm always promoting my business abanye abantu but I've got nothing of my own. What else? Mntase I'm single namanje umntase khaya uze wayishonela ke nje engakaze benenhlanhla kwezothando. So ngifuna ukuthi ngithi mntase ngikumele into efamily ukushima nje into erana in the family so ngifuna umuntu ethi mntase ngisakurepresenta well namanje ngiyishimele because she always used to stay away from boys I'm staying very far away mntase khaya akekho noyedwa one access kumina ngoba nje abangisizi ngalutho kodwa ngiyazi ukuthi la ngizovuka khona basazophinde bengidribule so wena njengengelosi yami engithanda angibhekelele phela mntase ubahluze labo bonayo ukuthi bazongiuza bafuna ukudlala ngami ubasuse nje ubasuse ngisale nalo ozoba maqondana but
Yeah, I think ngingafuna ukum-update nje nge-career yami ukuthi Yeah. kuhamba kanjani kwi-media space because we always used to update each other ngalezo zinto. At least manje awusakhala because you used to call. No, bengikhala kuthanga so inyembezi okwamanje anginazo. Ukuba ngithole ngingakukhali, I'd probably be crying again manje. Ngithe ngisa-busy midnight, ngiyasebenza, ngiyathapha, ngibhala ama-proposal, ngingenza ama-assignment. Kwavele kwadlala ingoma besiyithanda sobabili, qala phansi ngakhali i-hour lonke, ngavala i-laptop, ngavala iy'ncwadi. So sengingcono because ngikhalile, ukuba ngikhalanga ngabe manje-ke, ngabe ma. Oh wow, okay. So to those abangakwazi, so sinama socials akho nokuthi ungena what time on air again and how to follow you. Okay, on social media platforms ngusine nene angazi noma iyavela yini SINENENE, or you can just look for Auntie wama 2000 uzongithola. TikTok, Facebook, Instagram and X. And then please ngenhliziyo yami yonke ngamane ungangifollowish mina but uma followish Lokshin Bites ifethu uyobungenzela Ingane u-2025 wami wonke. Please follow iLokshin Bites. Please subscribe to our channel on YouTube. Ngisho kuthiwa unalo ibhizinisi lokudla but uzoyidinga ngoba sometimes kuyenzeka ukuthi usemlazi and ulambile but awuyifuni ibheka, awuyifuni ipizza. Uma ungena kuLokshin Bites uzokwazi ukuthi ubani udayisa ikota elu-best la emlazi. So uzothola nama-plugs, uthola ukuplugeka ngey'ndawo e-right ezingakuwena la ukhona ozothenga kuzona ukudla and subscribe to our channel. And then on air ngingena every Saturday on Kakasi FM ngo 8:15. What else do you ask me to mention? Nokuthi umuntu let's say mhlawumbe umuntu unebusiness fast food kanje ukuthola kanjani ukuze uzompromothela. Or kuyini kuma-social media ngine-email kwi-bio. Ngiyangithanda ukuthi umuntu aqale ku-email iqala because sometimes umuntu uthatha inamba kanti akayidingi. So zini beqina-ke abantu bayakuthanda ukufona and guys siyagowisha mani nama-phones asenzela ama-nerves, ama-phone calls mina makukhala ifoni ukuthi angishoni ukuthi angiyiphahlazi. So ngiyancamela ukuthi umuntu aqale ku-email iqala sibone ukuthi uze ngani. If sikhona isidingo senamba ngizomnikeza inamba and then we can move on to ama-phone calls. But for now ufuna nje ukusebenza nami, ufuna i-content, ufuna ini, you can either DM me, ngiyawaphendula ama-DM, ngiphendula ngisho ama-message requests, or you can just send me an email ikhona kuma-social media platforms ami. And also angipromote kuphela amabhizinisi okudla but ngisho kuthune udayisa ama-weaves because I'd also do ama-promotions for beauty, traveling, lifestyle content. So if unamanye amabhizinisi like udayisa inwele or uney'mpahla zokugqoka or nje unelinye ibhizinisi engaphathelene nokudla ngizoku-advertisela as kwi-personal capacity yami as usine not iLokshin Bites, but I can still do that because ekugcineni kosuku ngiyi-influencer, ngine-following and abantu bami baya-engage ne-content yami. So ke iloso siqephu kade sishuthayo namhlanje with usine wakaneni u-Auntie wama 2K. I don't want to fake ukuthi asazani because we do have a relationship strong. So bengifuna ukuthi nje nibone ukuthi siphila impiloni ke thina ke. So guys, you can also follow me uThobeka intombi sabantwana eqhaza ubusika nehlobo. Do catch me lapha with Voice FM from Monday to Friday mengifunda izindaba. I'll be back again with another superstar. But for now, man, Auntie wama 2K sithi